Siyanibingelela Ningizimu Afrika. Lo nibingelela uMsindi ezimnandi umfana waSolundi. Namhlanje ke bafowethu siniphathele insizwa esilanda phansi le embumbulu bathi odidini. Kodwa ke angizukuchaza kakhulu. Iyona ozoyichaza. Uyazi ukuthi kwena mase sifike ngalesi sikhathi okwakho ukusubscribe bese ke upha ihlo. Thina ke sikulethela into ezimnandi njengegama lami. Qhawula kithi siyakubingelela. Bhuti, niyaphila. Siyaphila. Hayi kuya relax wayo like ungatatazeli. Okay. Yeah, futhi cha qhawula kithi siyabonga ukuthi usivakashele. Singaqala nje mfowethu la ukuthi umfowethu ubani usukaphi? Igama lami nguGxila ngwakaDlamini eMbumbulu. Kodwa ke amagama akwi-ID usanele siyabonga Dlamini. But lo magama ngithanda ngoba ingane encane lapha ku Facebook igcine yansikubingelela sanele wadala. Kodwa ke kulungile igama nje lawo wonke aphelele nguGxila. Leli uGxila njalo lasemculweni. Yebo, leli lapha kuDompasi usanele siyabonga Dlamini. Yebo, siyabonga. Yebo. Qhawula kithi ngifuna ukuchecka la ukuthi usuka eMbumbulu. Igama likaGxila liqhamukaphi? Igama likaGxila mfuthu wami ukuthi ke Ugxiliphi kuphi ogxile khona namhlanje lokho leli gama ngizolichaze namhlanje ukuthi leli gama lisukaphi mfethu mina angifuni ukuqambela amanga mina kwathi ngonyaka 2008 ngade ngiyofunda u6 kanti senginoqonywa uyabo kanti kuzohlala isisu uyabo shuthi ekhaya bebesale kwebeyitsheja hayi kuseyingane usafunda isikole bade ngisafunda isikole kwagcina ecaca ukuthi sekukhona ingane esikhona kumuntu futhi ngangithandana naye ngaleso sikhathi kwaze wagcina ekuthiwa ekhaya hey shuli bese egxila ngempela yabo kule yandawo esizoyihloniphisa ngathi hayi iyasithusa ke lento kuba shuthi bese egxila ngempela nje impela ngathi na bese lokho esithi ingane ngasho bese egxila shuthi igama lakhe ngowavele wengumuntu osina nengoma ngale mangisukuma ngihlaba izinsizwa nezintombi lokho ezithi gxila sho ngagcina ngibotha angisebenzise lona leli gama unangapha emculweni ngoba ilona abantu igama abantu abalithanda nje kakhulu leli kaGxila yebo kunjalo wagxila impela sho kwaphela kwaze baba khona ingane leli gama nje lisuka nje lapho uyabo lisuka nje lapha impela qhawula kithi ngiyathola mfowethu lana ke kusuka egameni lakho likaGxila yebo ufika kanjani ukuthi ungene emculweni ngamaskandi noma yinto le owayiqala usafunda isikole noma yinto wayibukela komunye umuntu wayibuka abantu ababengaphambili ufike kanjani singene emculweni bhuti wami la emculweni mfethu bengivele nginaso isifiso sokucula ngoba khumbula ngalezi zakhathi nje zakudala ubabe besesebenza khona la eThekwini ubeka afike nama cassette ngoba bathi kusasindiswa enonzana ama cassette nginalo uthando kokuthi mangabe efikile ngolosihlanu ngitshontshe iredo ngiyoyidlala einkomeni nami ngizama ukulinganisa la lo mculo osuke mhlambe ekhiphila so sikhathi lelo cassette ngizama ukulinganisa nami kani lento kumina iyakheka ngabuye ke ngasina ke ingoma yangasekhaya nje odidini nje ingoma yangakhona idumile iyaziwa lento nasesikoleni ngwami nayo mfethu ibhola ngikho kambi ngoba even namanje ayibafi ibhola ngilile nje bavumeni mawungikela nje sinani ngale yini le umzansi giya hayi asikho giya kodwa sike sithi ingoma yevolo le yangala ngasekhaya khona ke nenye futhi ekuthiwa umhlala phansi mhlambe ukuyibone nala ko TikTok kukhona izinsizwa nezintombi le kuthiwa yini ivolo nani nomhlala phansi ivolo ke sigidwa kanjani ke lapho kuba nje ispani kubanjwe nje kona induku kanje babe bade kodwa nje mfowethu kwingoma yangakhona nje yabo nje abantu bakozwe libovu Mbumbulu yonke nje indaba sisina nje sezwelibovu lisina into eyodwa yabo ngoba nakhona la ekucupheni izinto zangakhona nje ngala ngasekhaya mase ukuthi mawudlula ke ubheka komkhomazi usufica olunye unyawo ke futhi okugiya thina ngasekhaya ugiya sudlala anudlala asudlala ngakithi ugiya uthina nje sishaya nje u11 weyimele nje uyabo lesino bahubhe yangakini
hayi sinathi siyibona kubona kodwa futhi yangakhona ngoba hayi ngasekhathi namfethu hayi asiyisini leya ngoba wafuna uma ufika ngasekhaya hayi usinale yangisesithule sikubutha ingeke usuka phi ke lo uyabona ngoba kufana noma usuka uma uya ngapha phesheya kothukela yathi nasekhaya asigidi ngisho ushiyamento esiyibuka la siyibuka nje la siyibuka phesheya kothukela impela ayineqhabuka hayi asikho impela kuyona thina nje sinasho ukuthi eyasembumbu nje ephelele khona futhi embumbulo ithiwa yini lesha wathiwa yini ijadi ijadi elangasekhaya ke funali ijadi langasekhaya impela ke elangasekhaya impela ke ijadi abona hayi ke ufika ekhaya la ufika ekhaya ke mawufika lapho ejadweni nezinye nje zengoma ziningi kakhulu ngokuhlukana ngezigodi kunjalo bhuti Qhawula kithi siyazi mfowethu ukuthi ke sikhuluma nensizwa ecula uMaskandi la ukucoshela nokuthekela olwazini lwangakini nezinto ezenziwe emakhaya so uma usuka emakhaya wakhitha ingoma ulalela imculo eyayikhona ngaleso sikhathi nawe usalusa inkomo ufika kanjani ufike kuMaskandi noma into oyithole ususeThekwini hayi no mfethu ukufika kuMaskandi ngiqale khona amanye ama-album ebesiwenza lapha yakhona indawo lapha eMalukwazi bakade kucathi noBaba uThwasa bebekhipha khona koSibuko ya impela ngoba ngafika khona ikhona album esayikhipha khona sasiyibizwa ngamashiya kukhalwa esasiyiqembu sasibathathu kuyimina uTalent uKatshana uke wavimbezela la workshop impela ukwavimbezela ngengoma yami awayeyiphusha ethi Amavosho cha khona igama amashiya kukhala ngiyalazi impela impela kwakuyithina ke labo ke ukuthi ke ayisagcineke sho sesibonke ngathi impela umuzi sumkhulu sazama ukuthi mfowethu uKatshana awuyimele nawe ube uKatshana ngoba yabona masisuka ngandawonye agcine ngibona ngathi khona la kuzohamba ubungabi khona mthatha ayikulungile ngoba mfethu yonke into ise right phuma nje nawe uyimela uKatshana ngoba nami ngugxila nami ngizoyimela futhi ngibogxila siphume nje imizi yethu yonke into ise kahle ngaqala ke lapho ke ngikhona enye album yami esengiphumile kube namashiya kukhalwa engayikhipha lapha kuNkunzi Ebovu ngathi isihloko sakhona ihlongandlebe ngabuya ngazokhipha enye angisasikhumbula isihloko sale kodwa njenganamanje njoba ngila ikhona iEP yami engiyikhiphile ineyingoma ezu6 isihloko sakhona sithi inkomo zakithi qhawula kithi singakafiki lapho afowethu niyazi ukuthi uma ngifika neartist okwakho ukuthi uyasubscribe usiphe indlebe thina ke sizokulethela into esuka imnandi insizwa le bathi ugxila silanda le embumbulu insizwa yakithi bafowethu liyachaza ukuthi isuka phi ngomculo ngifuna ukuchecka mfowethu ukuthi la njengoba ke usufikile wangena emculweni uyasho ukuthi usuka wayikhipha ialbum asemanga kama album asephumile awu2 yebo so eyokuqala ialbum yakho yahamba kanjani ya mfethu yahamba kodwa yangahamba ngendlela le engifisa ngayo mhlawumbe ukuthi ifinyelele nezwe lonke yahamba nje yaphela la iphela khona ngoba nale yesibili yahamba yaphela futhi la iphela khona kodwa engibheke ekutheni ukuthi efuna ukuhamba iwajombe wonke iyona le EP engiyikhiphile ethi inkomo zakithi ngoba mfethu leyo ngoma ithinta abantu abaningi kakhulu ngoba ngicabanga ekutheni ukuthi ngapha ngakithi embumbulu sike sangelelwe sihlakava somntshontsha kwenkomo nezimbuzi mawuthi uyafika nangapha phesheya kothukela bakhala isikhalo esisodwa ngoba kwaze cathi khona nangapha phesheya kothukela inhlangano ekuthiwa iSkebe eyayikade ilwisana nako ukuthatha mhlambe nokwebiwa kwemfuyo so ngoba nale yangoma yami mfethu uma usuyilalele uyezwa mfethu ekutheni ukuthi yabona ke lo muntu walinyalelwa ngicabanga ekutheni ukuthi ke mawumnomzane uyindoda nje umuze efuyile nenkomo nezimbuzi nezinkukhu akuve kubhlungu uma uthi yaphaphama ekseni wazi kahle ukuthi inkomo buyivalele esibayeni uyavuka azikho zonke lobo buhlungu ke omunye umuntu ongakabuzwa uyobuzwa mzwane esebhekene nabo mawuthi yaphaphama mawula uzoyithola khona uzoyithola ihlinziwe zonke nje futhi uzoyithola ihlinziwe so isihloko esengoma yami ethi inkomo zakithi uma ngabe usuyilalele uyezwe ekutheni ukuthi ngiyelapha kuleya ngoma ngiyaduduza kuleya ngoma ngithoba amanxeba avulekile ngomntshontshwa kwemfuyo ngoba mfethu imfuyo iphelile kakhulu mfethu imfuyo
Wayithinta indaba sengakulezi ngoma kwi-EP Zo6 Zo6 yebo Zo6 suka manje sengenile online yebo ziyatholakala mfowethu lapha online ziyatholakala zibheka uyibheka kanjani uyibheka lapha online usigxila ngoba kuyenza kube nogxila SA ya hayi laphana nje uyabhala uthi gxila inkomo zakithi zibe nje seyivela zonke ke nje ingoma vele zami mawubheka nje lapha ku YouTube uthi nje gxila inkomo zakithi hayi mfowethu ziyavela nje zonke suyisikela nje kweyithandayo ukuthi awuthi ke ngilalelele awuthi ke ngilalele awusiyaweni nonini hayi mfethu ayidluleki uyathemba ukuthi ugadle angidluleki mfethu kuyikona ekuthena ukuthi mfethu angifuni ukukhuluma akho engathi nje mfethu umuntu akaphuthume lapha ku YouTube afika nje gxila inkomo zakithi mfethu indlebe umuntu mfethu azimkhohlisi imtshela iqiniso mfethu hey qawela kithi ngifuna ukuchecka mfethu ngoba vele usuvele wayenza inkulumo yami yangaka wagcuma wahlala mina usangilini ukuthi ngikhulume kodwa ke ngifuna ukuchecka mfethu into ofisa ukuyibalula ngomsebenzi wakho usuwonke ofisa nje ukuthi bafowethu ngiyafisa ukubalula lokhu ngokusebenziseka komsebenzi wami ya bhuti wami yazi uthinta amagaba amakhulu kakhulu la bhuti wami ngiyacela ya isupport emculweni ikhona kodwa ayifinyeleli kahlehle ngoba mina ngingazinika mhlambe ekutheni ukuthi ngidumile uyabo kanti kunala khona umculo wami ongakafinyeleli khona engifisa ekuthena ukuthi kubahleli bemcimbi kanye nabasakazi ekuthena ukuthi mabehlela umcimbi ngicela bakhumbule ekuthena ukuthi ukhona umculi wasembumbulu odidini kaThoyani uThoyani mfethu isigodi esikhulu kakhulu nezwe nje lonkana likhumbule ekuthena ukuthi ukhona ugxila uyaphaphatha uyacela ekuthena ukuthi manihlela imicimbi likhumbule lakhe igama ngoba umculo mfethu uyiparish siyakwazi ukubeka isinkwe etafuleni bafethu ingane zidle yabo siyacela nje kakhulu ekuthena ukuthi makuhleleka nje umcimbi umuntu akakakhumbula ukuthi awu ikhona le yansizwa yasembumbulu ngayibona iyacela impela ukuthi cha icela isupport asike siyibize siyinikeze ithuba manje ke mfokagxila lana ke ngifisa ukuthola ubeka le ndaba yokuthi uyafisa bekukhumbula yini uyithembisa mengathiwa ke nangu umhlelo umuntu cha mfowethu ake sikhulume uthembisani bese ngubiza bhuti wami yabona estage senza lento ekufanele ekuthena ukuthi siyenze senza lento bhuti wami ezokwazi ekuthena ukuthi noma bekuthiwa usiqashile ubheke ekuthena ukuthi yazi la angikhaleli ngisho futhi onginaloko ngisengaba edela enye ngoba cha mfethu senza into yamehlo stage senza nje mfethu into yamehlo abafana bami stage benza lento edingakalayo benza mfethu lento edingakalayo engifisa kakhulu ekuthena ukuthi ngangabe une party unomshado la kujatshulwa khona nje kukhona iradio nje sibize nje mfethu thina sizokwazi ekuthena ukuthi thina sokunandisela nje mfethu noma kuthiwa kwenziwe ibaby shower kunankinga nane baby shower masixoxisana nje ukuthi mhlambe kulowo baby shower sifika kanjani senza lokho nje thina mfethu esesithi asibona labaculi mhlambe mfethu esesithi ngoba na mhlambe sesidumizwe lonke okuwu mhlambe cha sesiphakeme cha hayi siyafika nje siyafika ngoba cha ekugcineni phela ekugcineni umuntu ngabantu ngoba sizohlangana nawe izitolo sicoshe lapha amazambane ningathi nethawu nanangu lo mculo odumile na uthenga amazambane nami ngumuntu bakwethu nami nje bafethu nami ngumuntu bekulemba khona la sibonana khona ungibingelele mangibona hawu small phutxila hawu njani uyabo ngoba ekugcineni la ngifike khona mfethu kuleli zinga engifelwa ngifikiswe abantu so ngeke ukuthi ekugcineni ngoba naku kumanje ngizokhuluma nabo futhi ngizokhuluma nezwe lonkana ngiphinde futhi mase bengibona lapha sebengiqhawulisa ayibhuti wami awusakubona ngiphinde ngiloke nginyusa iwindi mangabe ngihamba ngemoto uma ngihamba phansi sengoloke ngigasha ke cha ngozani nje bafethu kumina sixoxisaneni ninginikeze futhi ke nama advice amanye ngoba phela umuntu bafethu ukhula insuku zonke akushiyo ukuthi umuntu njengoba ekhulile usekhule ngokwanele qawela kithi wayithinta indaba enkulu yebo ngifuna ke mfowethu ukuya kule sesibhenga semaphetheni ukuchecka mfowethu ukuthi njengoba ungenile kula kumaskandi iziphi inqinamba wahlangabezana nazo webhuti wami ngiyabona ke lapho ke emculweni mina engizokutshela kona kunzima umculo udinga ukubekezela kanye nesineke kanti futhi emculweni ungasheshi uthi ufuna ukubenefit ama ungena kona umculo awukuyeke uhambe nathi bhuti wami sifike la sifike khona ngako ukubekezela
ya ukubekezela umculo unokwehla nokwenyuka ngoba umculo uye studio uthi uyocula uyitshela ukuthi le ngoma indlela oyicula ngayo iyona ezokwazi ukuthi ingene vele kuyingenela ingoma ekade ungayinakile nhlobo lo kade uyinakile ingakile ingeyenze shu yabo kodwa ke umculo uyalidinga uthando nanokuthi ke bafo umculo uyayidinga imali ingako sicela kubantu ekutheni ukuthi makukhona lokho okwenzayo umcimbi noma bekuthiwe ke mhlambe awusasiqashile kodwa khuluma nami hayi mfowethu ngicela ufike kwi-CD launch yami ngizokufakela upetrol not ekutheni umuntu afika athi angifike kwi-CD launch yakhe uqede kuphele kanjalo umuntu akandizi umuntu njoba nje kumanje no ilontuzana opetrol bekhuphukile ngifika ngani lapha na kwi-CD launch yakho noma kulowo umcimbi wakho ovela wangifonela wathi nje cha mfowethu ngicela ukuthi ngifike kuphele kanjalo xoxa isando hayi mfowethu ngizokufakela mfowethu upetrol yabo eKristi ngoba phela vele awungikhokhela unginikeza upetrol okungcono mhlambe kanjalo engifisa nje kakhulu ekutheni ukuthi abantu banginikeze nje isupport enkulu kakhulu ingoma zami ziyatholakala lapha kuzona zonke nje inkundla zokuxhumana mina nginegama elilodwa ke ngugxila nje uma ungena ku YouTube uyabhala uthi gxila ziyavela ku YouTube uyabhala uthi kuzona zonke nje indawo ezithinta umculo online engifisa nje ukuthi abantu bangisupporte kakhulu bhuti wami ngifuna ukuchecka le okwayithinta mhlawumbe yokuvakashela ezinye insizwa ke ngithi zenza ama launch kanje yebo noma ke angisomculi mina ukuthola ulwazi ekutheni isebenza kanjani le yanto if ngikucela ngithi wozongelekelela ibalekile nje ngikulekelele nami ngopetrol leyanto sengingaba sebudlelwaneni bami nawe ekutheni ukuthi wena ukhanda iCD launch sidlelana kangakanani amandla ami njengoba uwabona ekephi kukhona ekutheni ukuthi vele uzokwenza iCD launch kanti vele umngani wami asikho lapha isidingo vele ngiyazi nami ekutheni ukuthi okay ngingafika emcimbini wakho ngamandla ami kodwa ngiyazi na ukuthi mina nawe kunala sisizana khona ngale ngemuva uyabo kodwa mangabe ukuthi vele siyazana nje asibona ngishabangani kodwa wena uyangidinga emcimbini wakho kulungile silule mfethu isandla mhlambe kuloko ngoba phela vele sabaculi usho lokushoda hayi mfethu ufika naku amandla mfethu ayaphela la ngoba egcineni sabantu kumele sicabangelane nawe ukuthi uma ngabe ukuthi wena uyahlela usohle vele unje uphosa ifoni kuphela shuni mina sengondiza mangiza kwenza hayi umuntu akandisi bafowethu umuntu akandisi ukuthi nje cha wegxile azi ngibuswa yini lento ngibuswa ukuthi la emculweni mfowethu kunama festival angithi so uma uwumculi uyafika emculweni ukhule so ukuze lento ingapheli kubantu ukuthi ugxile ukhona ungenza ilontshe mina ngumculi into ezimnandi uyacula ngenza ilontshe sengiyakutshela emfowethu ngenza yini ngilekeleleni la awusafika ngithi ngikhuluma inkulumo ngayishiya ngathi cela ungilekelele lapha workshop nginento awusafiki sesiyixoxa into isindlula ukuthi hey le ndoda iyavele yathi kimi ayisasho ukuthi izongihlangabeza kanti la kume kwenziwa amalontshe mhlawumbe indlela yokusebenza ukuthi sixoxisane nje ukuthi awumbuthi usondele yebo uyamfethu ukulekelela uma ngabe uzoba neCD launch ukupostela umcimbi wakho ubuka abalandeli bami njengoba mhlambe abalandeli bami obebaningi abantu abazogxila noma kuthiwa ngipostile into yami ibonwa inqwaba yabantu ukukulekelela naloko ngoba kulungile abona ukulekelela kuqhamuka ngendlela eziningi ngoba ngingasho ngithi hayi mfethu ungasifaka isithombe sami kodwa lo date yakho ngiqondene nokuthi ngiqashiwe endaweni ewukuthi uyabo kodwa ke ngokuthi mfethu nje ngizokuphushisa phinde futhi ngikucelele nabantu ekutheni ukuthi bafike bazosapha kodwa nathi lapha masiqede masheshe sacula saqeda mawuthi kuse mfethu ngodlula ngiperform mawukuthi isikhathi sisekho mase singasekho mfethu kulungile kodwa ngikwenzile ukuxhaso kuwena okunoma ungivele nje ngangenza lutho yabo kubonga okuncane kubonga okukhulu kuloko nami engizobe ngikwenzile ukukupostela umcimbi wakho usho likhulu kuwena kufanele nawe ukubonge ngoba nami lapha ngiqashiwe ama date aqondene uyabo ngiyafisa nami lapha ukuzokulekelela kodwa futhi ngikwenzile ama video ngabacela abantu ekutshela ukuthi abeze emcimbini wakho manje ngeke besho ngithi futhi ukuphakama lokhu mengicela ukuthi uzongixhasa wena untshe indawo uzonginceda ngokungipostela bese uma ukuthi uyasithola isikhathi uyovela
Vele mfethu ke la emculweni kaMaskandi siphila ngazo mfethu inhlamba umuntu kulungile usosho lokufika kuyena ngaleso sikhathi ekutshena ukuthi yena ngendlela mhlawumbe lengibeka ngayo mina ukuthi ngimchazele yena ukuthatha kanjani uyabo kodwa nje mina mfethu ngoba mina mfethu ngiphila nabo bonke abantu mina bona kutshela ihlazo mfethu mina anginaso isitha la emculweni isithi umuntu ongamazi osuke eyitshela ukuthi uyisitha hayi anginaso mina mfethu mina ngiphila nabo bonke abantu ngingeke ngibabala ukuthi ngiphila nobani kodwa ngithi nje mfethu mina ngiphila nawo wonke umuntu ngoba kufana noma ngifikile einsizweni angiyiphakamise ekutshena ukuthi ngumculi osezingeni osefinyelele la esefinyelele khona ngokomculo uzwa nje abantu bexoxa besikhuluma ngoba phela masiyinsizwe siyathanda ukuxoxa nangawo umculo kaMaskandi uthi hawo agcine sesho umuntu kwathi hey kona naye kunalombhemu ekuthiwa ugxila ngithule nje abantu bekhuluma bewuncoma umsebenzi wami hey yabo mke yazi ngithi omunye ngicine ngemthetha ngiyabonga mfethu ekutshena ukuthi ungangazi ukhulume ngami kamnandi kangaka cha mfethu ugxila uye lo bathi abanye hayi uqama manga singene la umthetha imilo meyabuka mina bacoma ucha mfethu siyabonga indlela ongayiphakamisi ngayo siyabonga ngoba yazi nje thina sitshela ugxila nje umculi oyitshelayo angiyitsheli mina awubonana kancane nje bafethu mina angiphakeme futhi angisoze ngaphamba ngoba ngila ngikhona nje ngiphanga abantu uyabona nanokuthi kalakatha la angifisi ukuthi selule kakhulu isikhathi kodwa ngifisa ukuyindlulisa leyo ukuthi la kubaculi kunalento ethi uma umculi kaMaskandi ufike uphakanyiswa abantu kodwa manje into eyinkinga kwenziwe imicimbi like le yamalonche eThekwini imicimbi leyo local noma kune festival yabo mhlambe nganiqashi igenge eningi ufike waziwe ungene workshop ukuduma inkundla ekhanda lakho usonalento ukuthi mina ngidumile and then awusawazi ukubuyela back manje ukuthi ubuyele ngoba mfowethu njengamanje ukuthi nawe unali iqiniso ngoba niculi uyabona ukuthi into elele khona ye trend ukushaya ingoma ukushaya ingoma so uma kuzoba uwe ozoyiphakamisa uyisuse la kubantu uthi mina ngisayihambi le mina uma ungangitshelile ukuthi awukwazi ukungifonela nje ngithi mina uthi into ezimnandi ngibona wenza ukuthi mfowethu ngizosondela mfowethu awungiphi islot yabo so sekuna igenge eningi sengibona ukuthi silinyazwe yilokho nkalakatha ukuthi abantu sebeyibonile ukuthi thina sesikulilizi angeke ngisaya mina ngiyothi kubani ngiyeza lapho yebo yabona nje mina bhuti wami angifuna ukuqambela amanga mina ngisezingeni eliphezulu kakhulu abantu abaningi bayangazi okwengukuthi mhlambe nalo othi yena ugxila akamazi sekuyithuba ke namhlanje kuthena ukuthi amaze kuthena ukuthi kunomculo ekuthiwa ugxila vele mfethu abantu emhlabeni baningi ngesize umuntu ngiyasize asazi sibazi bonke ngoba nabanye bayangazi kodwa nje mfethu cha mina ngumculi nje mfethu osengasho ngithi cha mfethu ibanga elide sengilahambile noma ngingasho ukuthi ngilahambe ngidlula abantu kodwa nje abantu abaningi cha mfethu bayamazi bayamazi mfowethu baba bayamazi nje ngoba impela hayi so mfethu kulungile mfethu kuye kube la mesiseka sekugcineni mfethu sesivala kuye kube nemibuzo nje esizoyibuza embadlwanyana yabo so ngifuna ukuchecka mfethu ukuthi iziphi inzozo osebenze nazo ezikhona la emculweni kaMaskandi la emculweni khona ngisebenzile noBaba uGadla umfokanqumalo ukhomba makhomba nakhombisa ni hayi impela ngisebenzile naye kukhona umunye umfowethu wangapha kaZwelibovu ekuthiwa uSikhala umfokanene ngisebenzile naye ngisebenzile nonyuswa umfana lo trendayo ngisebenzile naye yabona nje kule EP yami nale ngoma ezu6 impela ngisebenzile nomamvumile wakamngoma ngisebenzile khona umunye umbhemi ekuthiwa uhlala eShobeni wangapha ngasekhaya ngisebenzile nje bhuti wami nezinsizwe eziningi ngisebenzile nje impela nezinsizwe eziningi esezumkantshu bongo ngoba ngisebenzile noBaba uThwasa lekhaya ngisebenzile naye kusise lapha ya okomalukwazi khona istudio bade silapha sisebenzile nje impela sasebenza nje uyikona ke kuthena ukuthi ke mhlambe phela uma ngabe vele ukuthi usafika uhamba ubona hayi ke usesila sekuyaphela ke la njoba sifike la sifike khona asithanga sifike emculweni
siphakama siyaphezulu nathi sike saba nazo lezo nkinga ngoba njoba ngisho ukuthi akhona ama-album awu2 asebenza wona mfethu noma engafinyelelanga la sifisa khona yakodwa nje kona asebenza kakhulu njengoba naku sekuyile EP ethi inkomo zakithi osekuyiyona engicine ngibona hayi ke isinginyusa kakhulu ke le ikusalayo vele ufuna ukuya ya ingifikisa la ngifisa khona impela le hayi ngifikisa impela la ngifisa khona impela bayibethi abanye isimdala yami ngangifisa ukuba nje imdala Ningizimu Afrika niyazi ukuthi uma sekufikele isikhathi siye sibe nokhamba la esigoqwa akukho mfowethu okuphuzwayo lapha kulomile nje imibuzo ungaziwoma kuyilapha isiZulu ngisithanda isiZulu mina bafo anginako ukuthi sakine sakubo abantu kodwa kuyaphuzeka nje hayi esiZulwini hayi ukuthi umuntu weyinkanga hayi angiphuzi utshwala nginabantu abadala bona nje isiZulu njoba nje impela hayi ngeke ngishaya impela ngiyamfuna hayi ngiyashaya khawela kithi angiphushwala kodwa cha kulungile mfowethu kulungile khawela kithi sizoya kule mbuzo kodwa ke ngifisa ukuchecka mfowethu ukuthi ke njengoba usichaza ethi umsebenzi wakho utholakala kanjani wena siqu sakho umuntu befuna ukuxhumana nawe ukutholakala kanjani lapha ku Facebook ukhona uXila Dlamini ubhala nje uyasearch lapha ku Facebook uthi Xila Dlamini Facebook nginayo inamba engifoneleka kuyona iya WhatsApp futhi ithi 078 yes 96 14 387 ngicela ukuyiphinda mfowethu ithi 078 96 yes 14 387 uthola mina impela ke bafo mina anginayo imanager anginako ukuthi ucingo lami lizovaya yaphi livayephi cha ufone hayi bafo mina ngifonela ubusuku nemini bafo bafo yabona ngayizinike ekutheni ukuthi njoba mfethu abantu bengibekela mina nango 12 ebusuku mina bafo ucingo ngiyalibamba ngikhulume ngikunike isikhathi sakho ngiqeda ucingo ngibeka ifoni ngiqhubeka nobuthongo noma demo uyazi uyazi mfethu mina mfethu ngiphila nabantu uya mfethu engicela ekutheni ukuthi nje abantu nalapha sekukhona into ekuthiwa TikTok manje nalapha ku TikTok uyabhala uthi @Xila Dlamini @Xila @Xila Dlamini lapha ku TikTok uyapho mfowethu nawazi yabo asazi kodwa ke nje mawuthenge lapha ku TikTok @Xila Dlamini hayi mfethu uzongibona nama video ami yonke mfethu indawo akhona ukuthi ngiphinde ngigqugquzela ukuthi ngicela iqhubeke isupport abantu abanginikezayo nabhutwana angithi manje ngiyakhala ngo@Xila uyapho esiqhoma manje ufuna ukuba uGxila ngazi uma ngikheGxila manje lo ngizowukhohlwa mina ngamtholi lo Gxila kulungile iyavela nanoma ungawufakanga lo yaGxila lo ya manje ukufunda yabo engifunde kakhulu manje mfethu ugcina ubona ngoba yazi kukhona ezinye zezinto ukuthi mhlambe into ufuna ukuthi hayi awu-ede noma enye alphabet uyabo khona izokwazi ukuthi sagcina sesifaka nalo nami lo angikwazi nje ukuthi uyapi kodwa ngwaphela sazizama ukuthi izinto eziqonza ufaka khawela kithi kulungile Ningizimu Afrika okwakho ukusubscribe thina senza njani sikulethela into enhle insizwa le uGxila insizwa yaphansi embumbulu iyasho ukuthi umsebenzi awutholakala kanjani okwakho ukuhamba uyolalela iyona into esikulethele yona mfowethu ukuthi sikulethela iciko okwakho kuyophindlebe ubuka i-podcast uphinde uthole nomculo yabo iyahambisana combination cha futhi kunombuzo ke la engizowubuza oqala yebo ngithi mhlambe mfethu ukhipha imali bona kuhlazanyana baba iyathandeka imali mfethu impande yesonto so mfethu ngifuna ukuchecka mfethu ukuthi likhona iartist olifisayo mhlambe elithe ukuba phezulu like ama-artist asephumelele noma i-artist elidala ngisho kanjalo eli-legend ofisa ukusebenza nalo mfowethu lo mbuzo ngicela ukuchaza ngeindlela ezimbili elikhona into eyinkinga ngingasho kube ngathi ngineside engilithathayo ngoba sila endimeni kungcono nje lo mbuzo mfethu nguphendula ukuthi yebo likhona elidala uyabo ngingasho kulawa asesingathi akhona njenganamanje asevelele kakhulu likhona elidala athi nje ngifisa ukusebenza nalo elidala ubaphuze chemist mfethu ngoba lwababa mfethu namanje mina zikhona nezingoma zami ezinye abanye mhlambe baze bathi ngizalo yena ngoba cha uyangisholo kamnandi
ivoice yakhe isho la uthanda khona. isho kamnandi ngikhule ngayo ke mina ngikhule vele nakulo yamculo kusuka koba mfazi omnyama ashela imhlophe baphuze chemist konke kuza ngala uyabo so kulungile mfowethu asiqhubekele phambili Cha khona lo eqhaye ngifisa ukuyithola ukuthi lama artist lawo uthenga ngathi velele ke wona uthini ngakho lapho no mfethu ukhona lapho ufisa no lapho mfethu angifise kutheni ukuthi mangabe ngithi ngifisa ukusebenza nobani kube ngazuthi mhlambe ngakuphi side phela la mculweni sekukhona nana masayidi uyabo kube mangathi ngifisa ukusebenza nobani kuthiwa hasho ukuthi usezonda ubani mangabe ngithi ngifisa ukusebenza nobani kuthiwa hasho ukuthi usezonda ubani ingakho ngivele ngayikhethela ukuthi ngisebenze nobaphuze chemist ngoba ngiyazi ukuthi ubaphuze chemist uyimele akanayo umuntu ekuthiwa mangikhetha babaphuze chemist kuzoleyo kungilandisela ngokukhuluma ingakho nje ngiyikhethela ngoba lapha yakunokuthula thina ngapha sinokuthula ngapha thina hayi sinokuthula bafo ngapha uyabo ingakho ngafuni mangiphuma la ngiphume ngilandelwe amagama angemahle kuthiwa hayi yini lapha mawufika lapha wena uthi ufuna ukusebenza usho ukuthi uyamzonda ubani uyabo ingakho ngivele ngayikhethela hayi angifuni mfethu ingakho ngivele ngakhetha umfo wamajazana kulungile ke futhi umbuzo wesibili kunento ethinta ukuthi kunabantu besimame abazintombi into wamatshitshi ungathini ngalokho mfethu bhuti wami na intombi yayiphatha izifika ku40 years iyitshitshi phaqa yabona ke lapho mfethu ukuyiphatha uma uyitshitshi kuhle 100% mfethu angifuna uqambela amanga kodwa nawe ziphathe uma uyitshitshi uyisikalela isikhathi uthi okay ngizohlola isikhathi esingaka kodwa ngeke ngihlolwe ngize ngibe ngaka kulo ngiyigcine washo ukuphela manje lokuyigcina kwami ekugcineni bafo anginawo ama benefit zikalele nje isikhathi uthi okay mangisuka la ngiza la kodwa mase kingaka cha ekhaya ngiyabatshela hayi mase ngigcinile sengidlulile ngisho ku21 ngibheke eminyakeni emingaka manje hayi cha ngizongixolela ngonyaka ozayo cha wami ngiyabudedela ngoba mase igcinwa ku40 ke yini inkinga kanti lo igcinele yona ngaka kanti yini ngoba phela ekugcineni kufanele lapha abantu bakini badle kube khona abazukulu ukuthunywa ingane ezitolo manje shuthi wena uzoyigcina kusithu osuka wazalwa ayimthila uzoshisa abantu emhlabeni ukuhlola mfethu ku right 100% angifuni uqambela amanga kodwa zikalela ukuthi okay ke mangisuka la emva isikhathi esingaka ngoba mhlambe nginosisi nginoba babize nje obatshela hayi mase ngiyiphathile bakwethu senizongixolela mangathiwa nje uba uhulumeni usha umgomo wamatshitshi ungathini ngeke bafethu umuntu mhlambe akahlola mhlambe esuka la ko 18 19 ushole ekutheni ukuthi ungaze uyobheka ko40 uyintombi awukahleni ngokuthini kanti shuthi phela okucaca ukuthi lokuhlolwa akukusebenzele shuthi zonke izinsizwa noma bekuthiwa uyintombi phela ugcwele uthembu kola shuthi azikuboni ngoba phela ekugcineni uzoyiphatha kahle ezingahlolwa nezingezona intombi ngakini ziyagana uloke nje shuthi wena wabongela abantu hayi ngeke madoda ngekuhlolwa kodwa usikali isikhathi uthi okay ngiyagcina ke lama yasisi umbizo nje umsisi ngiyagcina ukuhlolwa la nakhona kodwa ukugcina kwakho kube ukuyisendaweni eright hayi noma ubiyisa phela vele kulo ndawo eright hayi ukuthi masubuya kuyeka usohamba uyisakaza cha ungayisakazi nakhona ishe kutheni ukuthi okay cha ibhungu la kabani selungihlule ngothando futhi sesifinyele nasemaphethelweni kusesize sambatha uyabo cha angiseyona nje intombi ngicela ukumqoqa la ekhaya ngintshela bosi sibami angiseyona nje intombi umuntu angayibulala ayibulale ukuthi wayigcinile usehambisa umuntu cha ngiyayizwa ngiyayizwa kodwa uyigcinele uhlola uzube na 40 awukahle awuyizwa kahle le hayi ngeke nama hayi angizwa nje bhuti wami ngeke ku right ukuhlola angifuni ukuthi omunye umuntu angizwe kabi yabo ku right ukuhlolwa 100% kodwa ungazuza ube na 40 uhlolwa awu ngokanjani so mengathi unika igunya lokuthi ube umongameli nje kuthiwa ube na umongameli wamatshitshi ungakhipha isinqumo sokuthi umuntu akahlolwe egcinela after lapho awubona uhambe uyodlala nanezinye zeingane hayi ngeke madoda futhi nje hayi ngeke kodwa zikukhuthaza ukuthi abantu benze noma ngabe hayi asikhuthazi lokho kodwa nje hlolwani matshitshi nihlole futhi nigcine niphathe kahle siyanithanda mangabe namatshitshi qala isikhathi kodwa phela ukuthi hayi ngiyabudedela ke manje ngimdala ke manje kukhona phela nalento esho ukuthi ngimdala manje
uyabo ya hayi mangabe sumdala nje mfethu hayi batshela osisi bakho noma vele obhuti bakho ngavele ubhuti wakhe akahlangene nomuntu bakho osisi bakho noma bakho abahlangene nomuntu bakho tshela hayi ma ngiyagcina manje uyagcina hayi ngiyagcina ngimdala manje uyabo okay mfethu yadlule mfethu umbuzo wami wokugcina la ezulwini uma ukhuluma isiZulu angithi uyasiqonda ngiyabona impela usungathi usuvuka hayi kulungile awukuze nasi isiZulu mfethu masokuchaza ya kulungile awukuze nombuzo ugazela yabo so isiZulu ke mfowethu ezulwini kunesisho nesaga uyakwazi ngithi lokho hayi ke lapho ngikwazi impela wazi impela so ngifisa ukuthola ke mfowethu ukuthi ngizosho mina ukuthi ngizosho igama usuyangitshela isaga noma isisho uyabo bese ushilo uma uyangichaze kuchazani kahle kahle uyabo hayi kulungile awukuze awukuze lesisho noma isaga so ngizosho mina uma uyathi isisho noma isaga bese uyasho ukuthi sichazani imbila yaswela umsila ngokuyalezela hayi ke shesikoleni ke lokho ke siyakwazi no mfethu ukuswela imbila ngokuyalezela kuyisisho leso uneshoti isisho hayi isisho leso uneshoti isisho hayi isisho leso cha ngifuna impela ngoba phela iSouth Africa iyabona ukuthi lonto eyishoyo usho unesho ukuthi isisho kuyisisho kuyisisho leso okuwukuthi njengoba ngiyi-artist lasembumbulu ngiyojabulisa abantu bangasekhaya mhlambe ngishilo ngathi abantu basodidini bonke ngomhlakabane ngicela baphelele egroundini kunama voucher engizobe ngiwakhipha ngokungisupporta mhlambe emculweni uyabo uhlangane nomuntu athi umuntu hayi mina ngiyilapho kunento kuthiwa hayibo hamba nembila yaswela umsila ngokuyalezela lapha kuthiwa umama wakabani ubuye nevoucher ka1500 azwakulanda ngayi igrocer esitolo esithile asikhiphe lapha mangabe umuntu omunye sebeyitholile abanye omunye akuthola athi omunye sakutshela imbila yaswela umsila ngokuyalezela naku thina sikuphethe uyabo kulungile ningizimu Afrika ngicela mfowethu amazwi okuvalelisa amazwi nje ongawusho insizweni ezisakhulu ecula uMaskandi bafethu ngisengilishila igama lami ngogxila engingakusho kunina sengivalelisa la ngiyacela umuntu angene emculweni enothando lomculo bafethu umculo udinga ukubekezela umculo uye ngezinye zeingqondo uthi hayi mhlambe ngizokwenza ngiphumelele ngesikhathi singaka lutho mfethu umculo uyayijika inhliziyo uyayiphula futhi uyabo omunye azadika ibale awushiye phansi uma uhlangana nawe uthi mfethu awushiyela nomculo akutshela hayi mfethu umculo awugxeke ngendlela awugxeke yini wahlulo kubekezela nathi sila sikhona bafowethu umculo usishukile awushuke kakhulu uyabona nje thina hayi wawuke uhlelo ukuthi uze emcimbini ushawe imoto obusukhulume nawe umuntu asalibamba ucingo usuhlele yonke into uyabo futhi uplaktizile isonto liqala ubona hayi lapha hayi phela hayi ngiyonquma uma bengifake nje emva kasigwebo hayi kuyacaca hayi phela hayi ngiyonquma lapha ngiyombela umgodi uma engena impela emva kwami impela ngizokwenza show ngiyombela umgodi so bafethu umculo engathi nje ngicela umuntu angene kona enothando kanye nesineke ungasheshi uyitshele ukuthi uzongena manje ubenefit manje nathi sila sikhona sishukekile sabekezela saze safika la sifike khona Ayi siyabonga bafowethu insizwa uGxili beseshinthi itholakala kanjani thina kwethu ukuthi ke mesikulethela into enhle kwakho kuyo-subscribe thina ke siyazivala isiqephu sanamhlanje sithi ke danko siyabonga kakhulu